Iqembu lomkhonto wesizwe eGauteng namhlanje ligubhe iminyaka emibili lasungulwa kumcimbi wokuhlonipha amaqhawe abo awa eJohannesburg City Halbini enkabeni yedolobha. Lesi sikhumbuzo sikhombisa ukukhula kweqembu eminyakeni emibili edlule ngesikhathi kuhlonishwa izingqalabutho zomzabalazo wenkululeko. Abaholi nabalandeli bahlangene ukuze kube nezinkulumo kanye nemicimbi bechaza lolu hlelo njengokuqinisekisa kabusha amagugu eqembu le-MK kanye nokukhuthaza ukugqugquzelwa kwezepolitiki esifundazweni. Iqembu lezepolitiki umkhonto wesizwe kwisifundazwe saseGoli lihlanganyele ukubungaza iminyaka emibili laqalwa umholi walo uJacob Zuma ngalolu suku. Unobhala waleli qembu eGoli uthi-ke kubalulekile ukuthi abantu bazi umlando waleli qembu. The struggle moves on. Where we are today, we're celebrating. While celebrating, we're also heard about what happened yesterday in KZN. We have mobilized all our structures today to ensure that history struggle somuntu omnyama ayipheleli anywhere. We are mobilizing to ensure that today we celebrate this day. Ilanga elisipha the 2 years of the birth of Umkhonto wesizwe, an organization that was started by Ubaba Jacob Zuma, a revolutionary party, a revolutionary organization, a mass organization that is an only option of the black people in South Africa. Kanti usotswebhu waleli qembu esifundazweni ubongeke ukuphuma kwamalunga ngalolu suku. Siyasibongela siwumkhonto wesizwe njengoba kuyi-16 namhlanje ukuthi sesihambe saze safika lana sisayibambile inhlangano isekhona. Okuningi siyathuthuka kokuningi usuku nosuku njengoba sikhona kuhulumeni si-opposition party. Kuningi okungalindeleka ukuthi sik-oppose kodwa indlela esi-opposa ngayo ngeke ifane namanye ama-province naku-nationally. Amember ethu sicela aqhubeke nokusupport inhlangano. Inhlangano iyakhula, angaphelelwa amandla, angaqedwa yinkulumo amandla negxekayo. Leli qembu elasungulwa ngonyaka ka-2023 emhla ziyi-16 lasuka ngesikhulu isivinini nokungacaci ukuthi ikusasa lalo libheke phi kwezombusazwe. Ezindabeni zeSoweto TV, nginokulunga Mthembu ngiseJohannesburg.